nazi ukuthi mangabe nizigcine ngale ndlela enizigcine ngayo nisenhlizweni kakhulu kuNkulunkulu kahle kahle ndiwumkhuleko kuNkulunkulu so nathi sithembe nina ngokuthi uNkulunkulu asilalele liqhubeke nenze njalo niphathe kahle abazali ingagcini ngokuyiphatha kahle wena phathe kahle nomzali futhi umhloniphe siyabonga kakhulu ngoba kuphumelelile ukuthi bazosisingatha all in all nje. Hello everyone, welcome back to Sunday Live Shine. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Celebrity Stories and namhlanje sikhuluma ke ngesilo ke sikaZulu isilo ke uMsizulu kaZwelithini. Well guys, ngoba ngwavuma news update bathi ke bayede wena wendlovu kuthiwa ke it is with a great honor that we invite you you are invited actually to Umkhehlo and the royal traditional wedding of uQueen Nomzamo Myeni kanye ke no His Majesty King Msizulu kaZwelithini. Kuthiwa ke umkhehlo uzoba umhla ka7 kuNovember eJozini Stadium next to Ezibukweni High School. Isikhathi u10. Dress code be traditional, ungafiki ukusufaka isudu ke umenyiwe nje. Kwase kuthiwa ke umshado ke guys, traditional wedding uzoba ke ngomhla ka9 uzoba mhla 9 November kwakhangela makengana Royal Palace kwaNongoma ngo10. I-dress code njalo futhi u-traditional, ungafiki ukusufake isudu wena lapha yana. Bathi ngingathinta uThandeka 072 340 4658 noma uThuli 0723117056. baningi nje guys ngabathinta kodwa nje nimenyiwe yashada bayithi isilo sethu ke uMsizulu kaZwelithini. Emva kwenxushunxushu ke zabakhona nje banizokhumbula guys ukuthi ke isilo sasikade sitheke siyashadelwa earlier this year if I'm not mistaken. Kwase kusuka ke isiphethiphethi guys ngenxa ukuthi ke uNdlunkulu waso ke ukaMayisela wamfaka enkantolo noma ke wa involve ke umthetho wathi akakwazi ukushada isithembu ekubeni eshade yena and futhi beshade in community of property. And ke guys kwangathi ke into zabo ke ziyalunga kodwa ke cha kubuka sengazi ukuthi cha angeke nje kusalunga ngempela futhi ke akulungile lapha kule relationship yabo. Ngizokhumula guys ukuthi ke kade kunemicimbi lapha na ke eNdlunkulu umcimbi ke washaka ilembe loba ke lapha eStenga bese kuba ke umkhosi omhlanga azange simbone ke okaMayisela uNdlunkulu kaMayisela kodwa ke kunalokho ke sibone ke uNdlunkulu uNozizwe lo waseSwazini wakwathi ngathi nawe uyanyamalala engazothi ke usebuyile. So kodwa ke kwase ngazothi ke ukaMayisela ke gave the consent ukuthi cha usilo samabandla singaqhubeka shade bake nje wakuthiwa ke siyashada futhi akukho okusho ukuthi mhlambe angase ke amise ke umgcaco wesilo. Well guys, isilo ke bakithi kwase ngazothi ke sizimisele ke ngempela njengoba sazi ke guys ukuthi ke uphinde wathatha futhi inkosazana ke iyalapha ke yakwaMdluli eUmswati. So ngiyacabanga ukuthi ufuna ugcina ke ebashadile impela kodwa ke uNdlunkulu kaMayisela hayi ngazi ukuthi guys izinto zabo ke ngeke zisalungiseka akuhambanga neze kahle. Kanti ke uNdlunkulu Nomzamo Myeni abantu ke bekade bengamthandisisi at the beginning, abanye bethi ke unengane besho konke nje babekusho ngasesikhathi but ke guys kwasengazi ukuthi uyena ngempela ke owubambile ke umendo futhi ke uyimisele ngokugana ke isilo noma kuya phambili noma kemuva noma kwenzekalani kodwa nje uyimisele ke impela ngokuthi ke ayoba ke uNdlovukazi wesilo. Kuma comment ke sebaqala ukumthanda ngempela abantu nangendlela nje ayi-involve ngakhona intweni ke ze-communism phakathi kanje. She's always present and namakhulunywa nje uyamuza ukuthi cha lo muntu understand her assignment. Well guys, that brings us to the end of this video. Do comment below and share your opinion. Bye.